Sanibonani guys, igama nginqabile niphathela amazwibela eyithonga ngomhla ka-14 October. Guys-ke uzamile ubanele ukumkhonvinsa kumfowabo ukuthi athi ukuhlala isikhashana phela akhulise umntwana ngala ezweni labaphilayo. Hhayi, wagcina ethambile-ke naye ngempela uSanele wavuma ukuthi uzomnikeza lesi sikhashana, kodwa mase sibuya uzobuya-ke yena ayele kumbali. Wase washo ukuthi kodwa nengane uzoyinaka. Hhayi, wajabula kakhulu-ke wanconcoza-ke ubanele, waqede lapho wahamba woyithatha lezi ndaba wazithi fu kuZama. UZama-ke naye umane waskrima ngenhliziyo, kubonakala ukuthi uyafisa ukuthi a-celebrate, asikrime kuzwakale yonke indlu. Manje phela abantu-ke bazobe sebeyabona ngoba bayifihlile le ndaba yabo ye-pregnancy nokuthi phela ubanele lo ngala kusiyena uSanele. Akupheli-ke lapho guys, uMam Faith uthe nje uthi uyaklina lapha ekamareni laZama, uthi inhlanga phansi kwetafula uyashanela. Hayi bo, nansi i-pregnancy test. Uyicoshile-ke i-pregnancy test umethi uyayifunda, hayi bo, i-positive. Hhayi, wamane wabona ukuthi ngcono ahambe ayekuzama ayomqonda ngqo, ambuze ukuthi kahle kahle kwenzakalani. UZama-ke bekade ebhizi eqoba ama-fruit ngesikhathi engena uMam Faith. Uthe mefika nje khona wathi uZama, uyafuna i-fruit ma? Wathi cha. Wabekhipha i-pregnancy test. Ha, uZama udedele ngisho ummese phansi, wathi hli pregnancy test kuMam Faith. Wathi hayi bo ma, musuvuze leyo nto, ha, ungakhulumeli phezulu. Wathi weZama, umthetho wakho ucabanga kanjani wena ntombazane? Wathi ma, ngicela bandla, cela ungamtsheli ubaba, ungatsheli umuntu ngale ndaba. Wathi ngampela ufuna ukubulala ubaba wakho wena? Ubaba wakho usenze konke okusemandleni akho ukuthi akuvikele. Uyamitha wena, umitha angakaze kufike ngisho ichwane lembuzi lekhaya, he? Hhayi, uZama-ke wazama ukumehlisa umoya. Wathi ma, mina noSanele siplanile, khululeka, yonke into uzoyilungisa. Wathi uSanele? Hayi bo Zama, lo kaMagwaza? Wathi ma. Wathi hayi bo wena mntwana. Wathi ngiyacela bandla ma, uzokhokha uSanele, yonke into uzoyilungisa, kuphela nje ngicela unginikeze isikhathi, yimina ozotshela ubaba le ndaba, ungamtsheli lutho. Hhayi, wavuma kanjalo-ke guys uMam Faith, kodwa futhi waphinde wasmayila wathi Zama, ngazi noma ngijabule noma ngithukuthele azangazi. Wathi kampela ukholelwe? Wathi wavuma ngekhanda uZama. Yo, waqeda wathi hhayi lo uMagwaza omncane. Guys, uMagwaza omncane, singathola ukuthi nje ngampela ubhizi lokhu eqhakambisa ukuthi uMagwaza omncane loyaya, lo Mam Faith lo akhuluma naye ukhulwa lengane. Yo guys, ukhulwa lengane. Cabanga uzokhulisa ingane uyisebenzi sasemzini womuntu, uqede lapho ngelinye ilanga ukhulise umntwana walo mntwana lo omkhulisile, kodwa-ke sekumzukulu wakho this time around. Sengesiyona nje ingane yala usebenza khona, kodwa sekumzukulu wakho. Yeyi uMam Faith, angazi uzoyithatha kanjani le ndaba, but anyway, asithembe ukuthi leya ngane yakaMagwaza ngampela kusiyona ekaphinda. Akupheli-ke lapho guys, naye uNtanzi uyibhekele nje nezakhe iy'nkinga. Ngayizolo phela uke wathumela abafanyana bamabhobhodlwane wathi abahambe bayogqekeza ey'tolo, bethathe ngisho iy'mpahla ema-hardware. Waqede lapho-ke wabiza umhlangano-ke ukuthi phela wonke umuntu oyisakhamuzi salaphaya ezulwini-ke babonge ukuthi bazoyidingida kanjani le ndaba le esimane yaqhamuka lapha esigodini sase-ezulwini. Hhayi, nomndeni wakoDladla ubukade ukhona kwi-meeting guys, kodwa umndeni wakoMagwaza ubukade ungekho. Hhayi, bakhuluma-ke uNtanzi washo ukuthi njengosihlalo walaphaya imphatha kabi ukuyibona le nto yenzeka ukuthi kufika abantu bezontshontsha izinto lapha ey'tolo, ngoba ley'tolo zondla imindeni, futhi ley'tolo lezi kahle kahle kusebenza abantu abondla imindeni lapha kulezi y'tolo. Ngakho-ke yena usey'misele ngokuthi aba-protect-e labantu, kodwa kumele bashaye u-R1,000 njalo ngesonto as i-protection fee, ngoba labantu azobathumela ukuthi babe wonogada bey'tolo zabo, kumele kube khona imali abayitholayo. Imagine guys, uNtanzi wenza sengathi le mali ayifuna uyena, ifunwa abasebenzi abazobe phela begada iy'tolo zabantu, kanti labasebenzi vele baqashwe uyena uNtanzi. Yena uzothola intshontsho elikhulu ebese yena bona abanikeza imvuthuluko guys. Ntanzi. Hhayi-ke uDladla-ke umane nje wayishaya indiva leyo ndaba, wathi ngabe wonke umuntu uphoqelekile yini ukukhokha le mali? uNtanzi ngambona edla imhlathi. Wathi hhayi wonke umuntu uphoqelekile. Wathi ngisho ngoba mina isitolo sami asiyenzi imali engako, anginayo mina leyo mali, futhi ngikhulumela abantu abaningi, siyahlupheka thina sinayo leyo mali. Manje sizoyithathaphi imali engango-R1,000 njalo ngeviki ukhokhela labantu abazosigadela iy'tolo zethu? Wathi uNtanzi kanti-ke awuphoqelekile, kodwa wazi ukuthi uma ungayikhokhile imali kusho ukuthi uzoyigadela isitolo sakho, asihlangene thina. Wathi hhayi,
wena khona into phezu kwayo uyasirobha wena. Waphinde wathukuthela uNtanzi. Kubonakala ukuthi yabo manje amaplani akhe ayahliphizeka manje, ahliphize uDladla. And uDladla uvula amehlo abantu abaningi abangaboni ukuthi uNtanzi uyena obehind yonke lento le. Guys, akupheli-ke lapho. Uhambile kuNtanzi wayothumela uphinda ukuthi athi komthusathusa kancane uDladla i-meeting isiphelile. Washo ukuthi yazi phela wena Dladla nomuzi omkhulu omuhle kabi, kanti futhi unanesitolo. Yazona le protection fee kumele uyikhokhe kunawo wonke umuntu la. Uyayidinga le protection wena. Kodwa-ke uma ukuthi awufuni, hhayi kulungile. Waqedile-ke wafika labafana laba-ke abafunda isikolo asebayikekise ngisho isikole ukuthi kube yibona ababhizi benza lento le yobugebengu. Anti-ke oMbali uphatheke kabi ukubona ingane ayifundisayo esikoleni as uthisha phela isidlala uNtanzi. Kwakona ukuthi ayikho into angayenza ngoba phela ingane masisingene emgodini kaNtanzi ayibisakwazi ukuphuma. Guys, lapha yangenile. Mawufuna ukuphuma, uphuma usuyisidumbu. Hayi akupheli-ke lapho guys. Ngapha-ke koMagwaza nakhona kunedrama eshaqisayo impela. UMakhomalo-ke guys uke wacelwa uNjinji ngayizolo ukuthi lalela phela yazi mina nami ngiyahalela kube khona nje okusamntwanyana la egcekeni okuthiwa okwami. Njengoba ngibona u-Ayanda eyale eCape Town, ngike ngihale nami ngithi mhlawumpe kube nathi siney'ngane sinoNokwanda ngabe isiya e-university njengamanje. Hhayi sazama sahluleka kodwa bengicela ukuthi ungisize Makhomalo. Wathi ho, kanjani manje? Wathi hhayi ngaleyo ndlela ocabanga ngayo. Bengifuna ngikhulumele naye uNokwanda umtshela ukuthi kunganjani mengase ngithola unkosikazi wesibili, kodwa wenza sengathi isibonakaliso leso benaso, hhayi ukuthi kusho mina. Ayi nangampela kuMakhomalo guys wenze njalo. Uhambile waya kuNokwanda washo ukuthi ube nesibonakaliso sengathi kukhona ingane ephethwe, kodwa leyo ngane akusiyona kaNokwanda kodwa uyithatha njengengane yakhe. Wathi uthini wesisi? Wathi engizama ukusho la ukuthi mhlampe kukhona amathonga angizama ukungitshela kona. Wathi oh, azama ukutshelani vele? Azama ukutshela ukuthi kumele uNjinji athathe unkosikazi wesibili? Yini uyifake ey'ndabeni zami wena, uzama ukusiqhatha mina nomyeni wami, ufuna nemshadweni wami, Lalela lana-ke, ungathi mase usukhathele kuloke wehla wenyuka noNtanzi bese ufaka ikhala lakho ey'ndabeni zomshado wami. Uthunywe uyena yini ubaba? Uyena okuthumile? Wathi cha, kube yisibonakaliso. Wathi hamba-ke nalesi sibonakaliso sakho esibhedayo. Yangizwa ukuthi ngithini mina? Mina nje ungalilingi ungibhedele mina. Wathi uthi uyazama ukuthi hawu ngiyakucela phela Nokwanda. Wathi yeyi, hlukana nami. Wabe eyophuma ngomnyango uNokwanda. Ayiwahluleka kanjalo-ke guys uMakhomalo ukumbutuzela amagabade phela uNjinji, okusho kona ukuthi uNjinji-ke komele amukele ukuthi uyohleze ewubaba omncane. Eyokuthi nje kube khona umntwana ombiza ngobaba, hhayi ohlezi kuyiphupho nje kuyena ngoba uNokwanda akamdingi unkosikazi wesibili. Kanti-ke uNjinji kuyacaca nje ukuthi bekade efuna uzama inhlanhla laphaya kuMakhomalo, ecathi phela uMakhomalo uyena ozovuma ukumupha abantwana. Kodwa uMakhomalo usemdala nje. But anyway, asazi guys. Uhlulekile-ke ugulozile uMakhomalo, kodwa-ke wathi uNjinji usefuna nanoma uba as long as nje ezoba ubaba yini lokho kuzomanelisa. Guys, aphela lapho kamazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama ngiNqabile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-14 October. Guys-ke uzamile uBanele ukumconvince-ke umfowabo ukuthi athi ukuhlala isikhashana